Oh, ya ya, Maria. Manje uthi isikhatheleni-ke namhlanje? Angisho ukuthini manje. Ubone nje muhamba la mgaqweni. Yini into eyibonayo? Yabo uthini? Hayi madoda, nisho ukuthini? Nisho ukuthini? Le nto oyishoyo nisho ukuthini? Uba sifisa. Usifisa? Yeah. Yiso. Oh, usho le ntwana le esishintshile. Siyini? Sayini what? Yeah, Izikhothane. No, nohlezi ini. Izikhothane. Ngafok Ndoda angingamboni ugemeza. Angingamboni ugemeza. Hayi ndoda sikambona. Le ntwana le ndoda seyazi. Uyakinja ngani kumele seyithuthula. Ngani ndoda? Ngithola ngathi seyisikhotha. Manje ngithi wena hayi mina ngifona malume ngiyisabela. Ngigwala nja. Thokoza yini msulwane? Ngofona. Awu, nangugemeza. Nithini madoda? Abafana bagcwele ukudlala lapha. Hawu kakhulu. Athakase bayangisaba wela abanye. Athakase bayangisaba wela abanye. Athakase bayangisaba wela abanye. Athakase bayangisaba wela abanye. Iba.